Ngabe kuwusiko lethu yini ukuqhunyiswa kwesibhamu noma ukuqhuma kwebhamu kangaka uma sishonelwe umuntu eshone ngengozi yesibhamu noma nje mhlambe umkhuba nje osuwenzeka. Lento ime kanje. Uma sishonelwe umuntu la ekhaya eshone ngengozi yesibhamu, isibhamu asiqhunyiswa nanoma ngawubani, futhi asiqhunyiswa noma ngayinini isibhamu. Isibhamu ufuna siqhume mzukwane loyo muntu, siphuma ukuyomlanda emoshali, sithi masibuya naye size ekhaya, ilapho ibhamu zingaqhuma. Uma sifika ekhaya sizofika sesivele sesikhandela umkhukhunyana noma mhlawumbe lelo thendenyana elimisiwe ngaphandle kwasekhaya. Kusho ukuthi masizongena nje sangweni sewukhona lo mkhukhu lo noma selikhona lo thende lo umuntu lo limale ngesibhamu ukuze ngeke engene ekhaya. Uzothi lo muntu lo simfake kulo mkhukhu loyo. Uma simfaka lo muntu kulo mkhukhu loyo, ilapho khona ibhamu zizoqhuma khona, ngoba yikho into esisayenze kulo muntu siyafika naye sivela naye emoshali. Uma sesike saqala ukuthi sesithi manje siyamsebenza lo muntu njengoba bekade linyazwe ngesibhamu, sesiyaqala manje sisebenza umkhokha wesibhamu. Sithatha lawo mathophi lawo noma singeswathathe wonke, mhlawumbe amabili amathathu. Kungakho ngithi isibhamu asiqhunyiswa noma ngawubani umuntu wala ekhaya elimale ngengozi. Abantu abavumelekile ukuthi besiqhumisa abantu bala ekhaya abazosiqhumisa ngendlela ehloniphekile wokwazi ukuthi balahlekelwe yithambo labo. Bazobe sebethatha lawo mathophi lawo bewafaka kuleyo ntelezi okuzogezwa ngaye lo muntu lo olimale ngesibhamu. Kuzothathwa nalowo mpahla leyo lo muntu lona akazogezwa ngaye amanxeba. Leyo mpahla leyo uthathwa izicu zakhona, mhlawumbe engathathiwa inyongo, ngathathiwa imswane, mhlawumbe namacuya athize efakwe phakathi lenteleze egezwe lo muntu. Uma lo muntu esekagezwa amanxeba wavala umkhokha, kwathiwa lento la ekhaya ingabusaphinde yenzeke, ungabusathuka manje aseke isibhamu esizoqhumela. Kusuka lapho isibhamu sisaqhunyiswa, useyoze encwatshe lo muntu isibhamu singasaqhumanga ngoba sesivaliwe isibhamu la ekhaya. Asingeke isibhamu sisaqhuma. Kuthathwe yonke lento lo muntu ebekade egezwa ngawo iyolahlwa kude, ngangokuthi akuwona wonke umuntu ongamele yazi lensila engaka yalo muntu lebekade yenziwa la yonke lempahla, yonke lezinto lezi, ngoba ngisho imbuzi leyo iyathatha iyogqitshwa kude, mhlawumbe iyolahlwa kude lapho na engeke itholakale khona, noma lapho engeke ibonwe khona umuntu obazi ukuthi bekade kwenziwani. Kuzothi makusuka lapho lo muntu lo olimele ngesikhali, uma kuwukuthi sifuna ukumfaka ngaphakathi ekhaya, angeke simfake ingekho impahla esimfaka ngayo ngaphakathi ekhaya. Kungakho bekade ehlala ngaphandle elinde kuze kufike isikhathi sokuthi ethathwe eyofihlwa. Uma esewongcwatshwa lo muntu asaqhuma ibhamu, noma esencwatshwa lo muntu uzongcwatshwa nehlahla lelomlahlankosi obukade umlande emoshali. Uzofika encwatshwe nawo lo muntu kuphele lapho ngaye. Isibhamu singasaqhumi. Singasaqhumi isibhamu. Kusho isibhamu sigcina ukuqhuma ngesikhathi lo muntu efika ebuye emoshali engakagezwa. Uthe masaqala ukuvala umkhokha wesibhamu, asangabe sisaphinde isibhamu siqhuma. Asaqhunyiswa lapha isibhamu kuze kungcwatshwe kuqedwe kubuyelwe ekhaya yonke into yenzeke. Muzukwane lo muntu lona esenzelwe ihlambi, ilapho futhi kuzothathiwa lelo hlambi lakhona, ngoba ziningi izinto ezenziwa umuntu mayenzelwe ihlambi. Lo lezinto esuke zenziwa ngaleso sikhathi lesebusuku kulapha ebusuku ziyathathwa ziyolahla futhi kude, ngoba zivala umkhokha, zivala ingozi, ziyayivala leyo nto nje ukuthi ziyayiqeda inyama nje. Mhlawumbe ngawolahliwa kwesinye isigodi, mhlawumbe esiqhelile futhi kunesangakini dolahliwa lapho. Makubuywa lapha ebusuku, ila insizwa zizoqhumisa khona ibhamu ubusuku bonke, ziqhumisa ibhamu ebusuku, kuyahutshwa, kuqhumisa ibhamu kusentabeni, kuqhuma ibhamu lapha entabeni, kuyabuya nje kuyahutshwa kuziwa la ekhaya intatha nje kubi, kuqhuma isibhamu kuze kuyofikwa la ekhaya. Uma sekuzongenwa ngaphakathi la ekhaya, asaqhuma isibhamu. Isibhamu asingene ekhaya. Kufuna ukwazi ukuthi isibhamu asiqhunyiswa ngaphakathi komuzi. Kungenwe la ekhaya kuhutshwa kuyiwe lapho ke endlini kuphuzwe lo mqombo ethi kwenziwe lokho okwenziwayo, kuqhunywe kuthiwa kolahliwa ihlambu ke sekwehlela la ngezansi komuzi ke ziyaqhuma futhi ibhamu aqala nje kuphunyelwa ngaphandle komuzi, ziyaqhuma lifike liyalahlwa ihlambu laka lalahlwa nje ihlambu kwathiwa siyakhuphuka siza la ekhaya. Asaqhuma ibhamu ngoba isibhamu asingene ekhaya. Uma kushona umuntu akuwona noma ngawubani oqhumisa isibhamu,
Hayi lento esesibona namhlanje abantu bayojabula boqhumisa ibhamu bese beqhumisa ibhamu noma ingozi yesibhamu isivaliwe belokho beqhumisa ibhamu akusiwona usiko lethu lolo akusiyona inqubomgomo omele ngasiphila ngayo leyo isibhamu nomuntu osegeziwe wavala isibhamu asibe sisaqhunyisa isibhamu kulo muntu lo